Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma saphinda futhi sahlangana ababukeli emakhaya nohlelo lukaMkhulu umlapho wendabuko odume kakhulu odume ngokushaya isipoti, adume ngokushaya intombi, adume ngokushaya icala, adume ngokushaya izinza, udume ngayo yonke into, adume ngokushaya umdlili wakhipha amabhadi ageze abantu bakini babe mhlophe, cha udume ngokufakela inhlanhla bavulele indlela zakho zibe mhlophe. Umkhulu udume ngayo yonke into lo mkhulu engikhuluma ngayo lana banguyena lo mkhulu olapha ngokweni osize abaningi basizakele yona lonke izwe babukele ungambuka umthathe kancane ucabanga ukuthi kuyadlalwa lana ake simbingelele simamukele la mkhulu asitshene ukuthi ukephi la basiza khona this time and uzobe basizaphi futhi kuyona inyanga nje bisiphela nje njengoba siyamazi babukele emakhaya ukuthi hambela mkhulu kuyabingeleleka nawe mkhulu siyabingelela sithi kunjani kulona uhlelo omkhulu. Siyaphila balaleli, ngiyanjani ngalapha? Ayabileka mkhulu. Yabo-ke. Yebo mkhulu. Hey. Kuzima ngoba abantu ababhemi bakhala ngayo yonke into la emhlabeni. Yebo. Kaningi bakhala, insizwa ziyakhala, insizwa zinokusha imali, insizwa zithi ayiqolo insizwa, hayi ke madoda. Sengizengathi hayi angeke ngiyikhiphe le nduku yazi insizwa. Yebo. Induku yobusoka. Amasoka isoka lamanyala ngikhipha-ke le namhlanje le nduku yamasoka. Bukhona abafethu ubushimane amajita ngeke siphike uthola ukuthi umuntu uyasaba nje amantombazane but akhona-ke amajita uthola ukuthi akaqomeki noma ebukeka eswenka but nje kunaleyo nkinga ukuthi akaqomeki mhlawumbe kungenzeka ukuthi kunezinto zakube zimcindezelayo. So uma ukuthi unaleyo nkinga-ke ubaba uDube inyanga yenkulu yasemgababa unohlanga lamasoka. So ukuze ukwazi ukuthi uqomeke uvuse umuzi wakini lolu hlanga ke lisengiswa umuntu onalezo inkinga. Ubaba uDube-ke utholakala laphana emgababa eduzane nasethaveni ebizwa ngokuthi iSemfezi. So ungamvashela khona uma ukuthi ufuna kusebenzele khona noma mhlawumbe akudilivele izinto zakho kaphepha ukuze ukwazi ukuthi uyisebenze wena. So inamba ongamthola kuyona u072 544 6279 ngiyiphindi inamba u072 544 6279. Ubuya bebhizi ke so kuyasiza ukuthi ufone ngoba ubuya travel njengoba nje ngomhla ka25 uzobe ese Cape Town endaweni ekuthiwa iKamakoti rank eCharlesfontein. So ujwayele ukuthi mabe ese Cape Town aye kuleyo rank kanti ngomhla ka5 February futhi uzobe ese Goli lapha yana ngase Protea Glen Protea Glen ngase Engine Garage. So uzomthola lapho ngomhla ka5 eGoli. Kusiza ukuthi ufone ukuze ukwazi ukuthi umthole ukuthi ungakuphi but isikhathi esiningi nje usebenzela kwakhe emgababa laphana ngase tavern ebizwa ngokuthi Semfezi. So inamba yakhe ngiyiphinde futhi u072 544 6279. Ngiyabonga bafethu nibe nosuku oluhle. Ukhanda amasoka amanyala-ke manje. Khanda amasoka manje wona shilo ubona abakhalayo akumina engishilo aleke ekhala njalo ukuthi hayi akufuna induku yobusoka wona. Yebo mkhulu sifuna induku zesithembu mkhulu, sifuna induku zokwenza abafazi basizwe mkhulu, sifuna ukuthi abantu besifazane bangasithatha kancane mkhulu, thina sifuna ukuthi mkhulu sibathinte nje kuphela umuntu abesesithanda ngabo udumba bakho mkhulu, yonke lento oyisayodayisa mkhulu siyayithatha yonke siyayifuna mkhulu. Naloko uhlanga lobusoka. Yebo. Ngiliphethe manje uhlanga lobusoka ogcaba ngalo. Hayi impela uma ukuthi sowugcabile ngalo ayikho intombi neyodwa engabuye ikuphunyuke. Yebo. Moshe le ntombi noma uyiphi izoqoma. Ya noma ngamaphi nje ufika uqona nongabe umlungu noma indika yona uyaqona nje uyisoka nje. Yebo. Umele ubusoka nje kuphela. Kodwa ukukhathala wena kulo khathala khona akho ubusugugile kodwa nje kona hayi uzoguga nje indaba yobusoka wena. Ukuza ubusoka nje wena. Yebo. Ngoba lo fika khona entombini zikhala zonke intombi. Uma ngabe uhamba nensizwe ezinye hayi bandla zikhala ngaphansi ngoba hayi usemandleni wena kakhulu. Inkunzi yesoka. Inkunzi yesoka. Hayi kukhulu. Hayi sigabe inhlanga nje kuphela akukho okunye. Akho sigaba futhi ngunika sona ukushaya inhlanga nje kuphela. Yebo. Lezi nhlanga mengukushaya zona ke so 800 rand. Yebo.
thola ubusoka nje umngeke baphela awubhekani nentombi wena. Awuphikisani nemuntu wesimame. Awubhekani nentombi wena. Yebo. Kodwa laba abayifunayo induku bazoyithola. Yebo. Abangayifuni bandla hayi akunankinga. Laba abafuna ubusoka bazobuthola. Ngoba bakhona impilo abakufunayo bona. Bayi-order zonke iy'nsuku bafuna ubusoka. Sengiyabanika-ke ubusoka ukuthi nabo-ke ubusoka-ke manje. Nami bengingathandi ngoba ngithanda ukuthi abantu babe amasoka kakhulu kodwa ngoba phela ibona abafunayo. Yebo, bazobenzela mkhulu. Abayilande-ke bazoba amasoka. Yebo mkhulu. Ya. Ngoba mkhulu aliye libuya ekhaya wathi uyayifuna nje uzoyithola wena lento oyifuna ekugcineni mkhulu. Hhayi aliye elibuyayo ngoba uma ukuthi ufuna isithembu. Yebo. Ufuna amagodi abawu-10. Yebo. Hayi uzobathola. Uzobathola mkhulu. Ngoba phela iyona lento ebanga ukuthi ube nomfazi oyedwa. Yebo. Phela manje intombi ayivumi ubambe lokho okubambekayo phela ayizona ezingavumi kodwa uma ivuma hayi no-10 ungawubamba. Kanti phela yinhle phela ngoba njengoba iwubusoka inobusoka nje. Yebo. Nomsebenzi ulaphakathi uyathandeka uma uyisoka. Uma uyisoka yebo. Uma uyishimane awuthandeki. Kanti uma uyisoka ngisho nomlungu uyakuthanda uyinto nje oyithandwayo nje. Yebo. Uyinkinga nje. Ya nasemsebenzini kuyakuvumela alikho isoka elingasebenzi. Yebo mkhulu. Njo akukubona nje akekho umuntu onesithembu ukuthiwa akasebenzi qana uyasebenza umuntu onesithembu. Yebo. Unakho konke ishimane lesi uthola singasebenzi ngoba phela into zakho suke zime kambi. Yebo. Hawu isoka liyathandeka nje. Yebo mkhulu. Ya. Okusho ukuthi mkhulu even hayi ukuthi mhlawumbe usuzothandwa yintombi kuphela nabantu nje abaseceleni nawe abaseceleni kwakho abame la eceleni kwakho ngokwempilo nje bazothi nabo uyathandeka nje ngisho ngamo isoka nje ngisho ngasini ingoma encane ngoba nakho ebhedanga ngoba nakho isoka nje kuyahleka kuyajabulwa nje kanti ubuwena isoka nje liyathandeka nje. Ya kuhlezi kunjalo nje kuqala kwakusha. Yebo mkhulu. Yebo. Ngoba mkhulu phela ekugcineni umuntu uzojika mkhulu uzomnika mkhulu okuyibhobhodlana okuyibhungu okumfanyana sekufikile ukuthi uyofuna lo muthi umfake mkhulu ilokhuzana la egazini umgcaphe mkhulu lo muthi yona impande uyifake impela la egazini. Emva kwalokho mkhulu mase ba nentombi eziningi-ke mkhulu usefuna-ke manje uthatha isithembu uzomenza njani mkhulu? Phela isithembu sohlanganiswa futhi. Sihlanganisa khona Hlanganisa isithembu sihlangane sisizwane isithembu kuyele into engelutho leyo. Okusho ukuthi ngamanye amazwi wena mkhulu uyabatshela kahle kahle ababukele emakhaya ukuthi nofuna ukuba nesithembu ayefuna ukusakha nje asisungule asisuse phansi angasondela la kuwena mkhulu. Hawu sondela lana sondele somsiza thina. Yebo. Waphela uma ukuthi ufuna isithembu hawu inyama nje ngibahlanganisa ngayo. Yebo mkhulu. Hayi sichazele mkhulu. Uthatha inyama nje uhambe inyama nje ebovu. Yebo. Uthi ukuyihlikihla kancane ngalo muthi. Yebo. Uhambe uyose lapha eziko. Yebo. Kuhlangene nje mhlambe nesithembu sakho sihlangene ingane zakho zila bonke abantu bala. Hawu udibhuwezi ya uhambe ubanike. Yabo kuba ngathi uyakhuthala nje nawe ngalanga ubanike. Uyabaweda nje. Engathi uyabaweda nawe uphela ubhizi nawe lana ney'ngane zakho zibhizi. Hawu usuke lapho uvele uyibeke la phansi. Uma wayibeka la phansi hhayi bazodla isithembu sakho iy'ngane ziyadla bonke abantu bayadla ngesikhathi-ke bedla ngala uyaphuthuma wena uthatha amanzi uyocisha lwa mlilo kade wose ngawo inyama. Hhayi kodwa ibhulayi hhayi lokho mhlawumbe okusa mhlawumbe nge-fry pan hhayi lokho umlilo ngesikhathi uthi bhu lapha uzocisha lo mlilo. Yebo. Ngesikhathi ukucisha lo mlilo lo ubhula umlilo olaka olekhaya. Usubhula lolo laka olulekhaya kuyabhula yonke intuthu lethunqa lekhaya ebhula kuyehlisa. Baphinde baxabane labo bantu baphinde babange umsindo ngoba yiloko okudala lokho ukuthi ucishe umlilo lobo uvuthe awucisha ngamanzi wacisha umlilo cisha konke-ke. Cisha konke ulaka liyehla lapho liyacima lonke ulaka. Izingane omakoti lapho abantu bayazwana kuphelile. Yebo.
Hayi mkhulu, kodwa ngoba ubizela omkhulu, omunye umuntu omkhulu angeke ayicabange ngale ndlela lezi ntona osuke uzibeka ngayo. Akuyona into yey'ngane le mkhulu, lento ijulile lento mkhulu, iyazwakala ukuthi isuka deep down lento, inolwazi olujule ngempela phakathi mkhulu. Hhayi futhi akona lo muthi omningi omkhulu. Hawu ubala yokuhlanza isithimba. Into encane. Yebo. Hawu kumele bayidla nje lo nyama. Phinde bahlukane. Phinde bozwana abantu boze bangajikela ubashaye wena mkhulu. Hhayi ngeke bakushaye nawe uzoyidla nje le nyama. Yebo. Singihlangene lana ikrabhu. Hayi ngizokala mkhulu, ngiyathemba nababukela emakhaya ukuthi bayakuzwa kahle nesikhathi manje sesishaya nje mkhulu, sekufanele siphume manje sivalise babukele emakhaya. Ngiyathemba ukuthi bayazi futhi babukele emakhaya umkhulu uzobe etholakala laphana eKapa lodumo ngakwamakoti, laphayana e-taxi rank, isitobhu kahle ngakwamakoti babukele emakhaya. E-Kraamfontein babukele emakhaya ngomhla ka-25 uzobe sekhona sephakathi, nakhona laphana eGoli babukele emakhaya, ku-Aquamarine lapha ngase-Engine Garage umkhulu uzobe etholakala futhi laphana ngawo umhla ka-2 Mhla ka-5 babukele emakhaya, uzobe sekhona laphana ngomhla ka-5 khona laphana eGoli. Protea Glen babukele emakhaya. Ake siphumele mkhulu sibavalelise ababukele emakhaya, sibatshene ukuthi sizobabona nje kuzona zonke iy'nhlanga lezi ekade ngizibala mkhulu. Hhayi asibonge. Yebo. Asibonge. Bangishaya isigubhu ngide, shaya amathambo ngishisa impepho ngikhiphe iy'ndaba zabo, ngikhanyisele gogo, Engasahlukani nebhani. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma